uqeda nesikole ufundisa umgegeza lo. Hayibo usugugile usebenza hayibo ufunda wena ngoba usithandwa wena manini ngimchazele ayikho into engizoyizwa baba umuntu ongabulwa wena egodini wena egodini umuntu ongabulwa naye wena imini awuhlangene ngeke ukwakuba kumnandi ngabulwa la ngoba inkinga yini siyona angibona usuke emakhaya uzamini angithi usuke emakhaya uzamini cha hlala phansi mamkhulu ngifuna ukungena la awuqondiseke baba nosikwiza wena laba amaxoba abibangithiwe ngalonto ukuthi wena uyafunda lalela ubaba bengekeze ayifundisa ingane yakho ngoba besiyiphara bisiyiphara yebo uthatha wena lo ngiyakwazi ayilona iphara ngani ngabe ukuthi iphara sho senziwa uyena ukuthi ingoba ayifundi siziyayiphara yenziwa ukuthi wena udla imali kayise ehliseni umoya ehlisani ubaba ingenjena ubaba mina ngiyamazi suka uyazi wena wazi ukuthi umenzeni khuluma ngenjena ubaba manje nami wena ngoba khona into omnike yona ubaba Khuleka kwindlu lamithi yamakhosi siyakhuleka emakhosini esizwe fellow South Africans. Igama lami uSabelo Mnikathi inkosi yesizwe sakaMnikathi. Namhlanje ke sibhalelwe umama uZodwa Maphumulo othi ufisa ukuthi namhlanje ayohlangana nomyeni wakhe kanye nomamncane ngesimaka sokuthi unenkinga ukuthi usehlala iminyakanyaka ehleli emzini omkhulu olapha aganele khona uhlala nomamezala uhlala nodadewabo umyeni wakhe kanjalo nezingane zodadewabo umyeni wakhe kodwa umamncane wathi mengabefika eganeni kwabo wakhelwa umuzi ngaleyo ndlela ke South Africa umama uZodwa uthe asimphelezele njenganempilo yesithembu sikwazi ukuthi siyobhekana ngqo nomyeni wakhe kanye nomamncane stay tuned ninjani niyaphila siyaphila sikhona siyabonga nje ithuba ngumnikathi mina ngihambana nangu mamkhulu siqhamuka ukusho ukuthi impilo yesithembu sitholakala lapha ku YouTube ngaphansi kweMgedeni podcast sihambela nje imizi yahlukahlukene ke abantu abaphila ngesithembu so usibhalele kumamkhulu wathi asimphelezele namhlanje sike sinivakashele ekhaya mamkhulu sesifikile nangu ma usefikile sekhona mina lo ubhaleli engibabhalelile ngathi ngicaba ngiphelezele ngesimanga sokuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami nomndeni wami ngoba wena ngithi uhleli kahle la kwakho nami ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani hayibo usungathi ubhale bungeke uzofona ngitshela ukuthi uzofika la sungathi ubhale ake ngicela umyeni wami ukhulume naye ngoba phela ushilo wasekhona la ngicela ukukhuluma naye hayibo kanti kwenzakalani ngempela cha angithi phela usibhalele umamkhulu la wemamncane wathi kunenkinga ekhona ekhaya ukuthi uhlala emakhaya yena nezingane zakhe akanakiwe kodwa wena ula eThekwini unayo yonke into uphila kahle hlala nezingane zakhe futhi nobaba wale ekhaya it seems like uhlezi naye la so uyingake sibhaleleke kulomuntu akuyona ngicela ukubuza uyithola imali esonto wena ngiyayithola inganelisi Wemna nomkhwenyana hayi wena ngikuhlonipha ngomdala yezona nomyeni wami akekho uphumile usemola kade ngikhuluma naye wathi ukhona hayi uthoka akekho ngizokhuluma nomyeni wami usemola ngingiyakutshela nje ukufonela hayibo inkinga ilapha la mamncane yini edale yonke lento ukuthi ubaba agcine engasayi ekhaya yini kunenkinga eyenzeka mhlawumbe ngendlela owazi ngayo wena yini indaba engasayi ekhaya engane ubaba ethumela imali cha ubuya wakhe waye engasayi ekhaya bengasekho baba right ngokuthi umuntu osekhulile so ngase ngamfonela umamkhulu ngamtshela ukuthi ekafika naye lezobona ubaba
angazi manje mesenza kanje akangifonelile akenza ngalutho kodwa ngithi la ikwakho la kwami umamkhulu ukhala ngokuthi yena akanalo ekhaya uhlala ekhaya kubo ekhaya elikhulu la kuzalwa khona umkhwenyana wakho babudumo kade siyibonisana lonto nobaba wathi uzomakhela umuzi usho njalo kodwa mothi ubheka leminyaka emncane semningi kakhulu ngoba phela uthi phelile cishe mhlambe so nayi phone kababa ikhadi iringa nokuthi ubaba ushila ifone awunanga kumhlola umadoda uyishila ubaba ifone ngicela ukubuza uyenza kanjani nje uwumfazi nawe uzele uyenza kanjani nje kenzeni mina ukuthi uhlanga uyamtshela ukuthi ubaba kodwa wayenganeni nankosikazi ngithi uyazi ukuthi ngikhona uyanje baba usekhulile mina mengimdinga angimthola wena ngoba nakunjani wena mina ngazi bengithi ubaba uphumile hayi awucacisi okahle kahle kusho ubaba uyamfihla wena uyamfihla cha sicelele kwanzo ngibambele ngezami izandla okabani umyeni anande uhlangani kwami la ikwami nami la akusho ikwami akusho lutho lokho ngiyakutshela nje ngicela ungibambele akusho ikwami lokho akusho ukuthi kwami la wosi sikhohlela sendoda wosi athi ngiyigulela ngiphathelwe inyawo bekona abantu ababanga umsindo ngingene kanjani woza ingawe lento woza ngidlala indoda mina hayibo ngidlala indoda eThekwini wana ngowasemakhaya mina hayi ehlisa uma uhlala phansi ngeke hlala phansi mamkhulu ngekwazi nengane yabe ufuna ungibona ngiphathele naye inyawo ngibanga umsindo Jalan phansi ningami kanje umzini wami. Ngiyashaya ke ngikukhulushela khona la uthi ngiyashaya la uthi uzungishaya mina khona. Hlasele kwenziwa. Ngiyakuzungishaya mina. Kuyovimbani. Ngiyakuzungishaya. Ngiyakutshela ngeke. Yasicela kenihlale phansi. Yasihlela sendoda. Cela kenihlale phansi. Ukhona nje uhlezi kahle ekhaya, ngikwenzela yonke into uhlezi noma nodade bethu yonke into yini inkinga yini. Mina nginabo labo sofona ngoba nginabo sofa mina ngina umuzi. Bakhona osofa umuzi ngizothenga ngathengisa nje. Isembu shuthi baba usazi. Mamkhulu ngicela uhlale phansi khona sizokwazi ukuthi sizokhuluma kanjani nawe kanti ubani indoda uhlale phansi ayiqondani baba sekuwena indoda ngicela uhlale phansi mina indoda la ekhaya ngicela uhlale phansi indoda ngokwenzani baba ngicela uhlale phansi mamkhulu ngicela uhlale phansi indoda la ekhaya sacela uhlale phansi unganganelisi mina Ubele indoda. uma wabhala wena Hayi yasishaya. hlala phansi mamkhulu Umele indoda. Dingo wami umuntu Umele indoda. awuhlale phansi ke hlala phansi mamkhulu ngifuna Angizezwana lento la ekhaya ngoba ngikwazi ukuthi uhlole bethini uhlale phansi ngikwazi ukuthi uhlale emakhaya cha mamkhulu ngikwazi ukuthi senze ukuthi khona phela lolu daba angithi ngoba nje sizowena hlala phansi ukuze ngizwe inkinga yakho oyizelela usukela emakhaya mamkhulu sicela usethule kahle ubaba usefikile angaboni ngabantu sebegcwele namakhamera ngoba manje ususivimba nanokuthi sethulwe kahle phela ngiyathuka manje mzimama sengibona abantu bengihlasele begcwele indlu ngiyayigulela ngiphathelwe inyawo abantu sebegcwele indlu sokumhumhum nje awusixolele hayi baba ngibhalele ngelokhuze emgedeni laba TV ukuthi ngicela bangisize nginenkinga indoda ayifuni ukunakekela umndeni wayo ngendlela ayifuni ungakhela umuzi indoda ngibhizi mina ngihleli nomamezala ngihleli nosisi banginephuza kapha nangapha wazi kahle ukuthi uma wakhe akangifuni kodwa yena akangicabangeli nami ngifuna umuzi ngifuna umpheme nami lempahlela endlini nami ngiyayidinga uyabona nje ngakushiya ekhaya ayikho into engingakwenzela yona imali mekuphela inyanga ngiyakunika naphakathi nenyanga mekhona idingo oyidingayo zasekhaya njengonkosikazi ngiyakunika inkinga yakho yini ke ngempela ke ekususe ekhaya ngoba hayi ukuthi nje uba usekhaya angikoni cha ngicela ukungena baba ngicela ukuniphula nje ulimi ngizi introduce kahle ngumnikathi mina ngiqhamuka kwimpilo yesithembu emgedeni podcast uhlelo nje olidila ngendaba yesithembu usibhalele kumama nje obuzwa siyaxolisa ukuthi ubone ngamakhamera sesifike ekhaya kube ngathi sabantu abangahloniphi siyahlonipha kakhulu ukuthi phela ngenxa yokuqhuma umsebenzi silandelele kumamkhulu asithume ngakho sesithi sizothola ukuthi inkinga ilaphi njobe echaza nje umamkhulu ukuthi
umuzi akanawo uhlala nodadewenu uhlala nabafowenu nezingane zodadewenu uhlala nomamezala kodwa umamncane uhlala lesilungwini akaye ekhaya nobaba naye usenqahile akasaye ekhaya so sifuna ukuzothola inkinga ilaphi bese sibuka nothi sizombulule sithini ngawo mamkhulu esilethela namhlanje njoba nje ngila ekhaya besisanda ukubonisana nomamncane ukuthi ngempela sekusiside isikhathi ngagcina ekhaya nakho ke ngithi ngisaphezulu kwaleyo nto nakho sengiphathwa zinyawo ke njoba nani ngibona nje inyawo zikanje kwase kuba kukhulu ngoba phela ngeke ngikwazi ngisho ukushayela imoto njengoba inyawo zinje bengilinde ukuthi ke mase ngibe right ke sihambe siye ekhaya siyombona kodwa kulo nyaka usuphelile inyawo sezikuphatha unyaka wonke babuduma hayi zazi ngangiphethe kwakwamathizwe nje akhona uba nje umamncane futhi icala ukuthi asilibeke kumamncane ngoba phela uyena umuntu esificethi kusena ngoba ngichaza nje ngithi mina kwakwamathizwe ayengibambile izinto ezikhona nje sasekhaya yabo nje uphethwe lezi inyawo ingoba ugoduki kushaya abantu abadala wagcina nini ekhaya kwamamncane lo akaza sasitshela ukuthi uyagula wayi wena usafona usho ukuthi hayi ngiphethwe yinyawo nihleli nje hleke uzocabanga ukuthi mangaye ekhaya uzophila kanjani indlozi liyabhekelelwa baba ucathi bathukephi mangaseze ekhaya hayi baba cabanga kahle awucabanga kahle baba ngizaphinda futhi ngisho one and the same thing ukuthi ekhaya bengizoya njoba nje ukungibona nje ngisathenya kunamathize kunezinto nami ekade ngisazama ukuyilungisa njoba wazi nje ukuthi nasemsebenzini bengisalungisa lezi zinto zami ukuthi ngikwazi ukuthola le imali zempesheni ngihlanganise manje akuvese kwenzeke nje leyo nto emsebenzini ngesigubhukani kunama channels imigomo kufanele uyilandele hamba lapha manje bengivese ngishiya izinto ngiphuthume emakhaya ngoba isizathu ukuphulula imbaba sokuthi ungamakheli umamkhulu umuzi ahlale nogogo nodadewenu yini edale lokho ngoba phela nangu mamncane naku sifika emzini wakhe yini eyenza lokho bengisabona ehlezi kahle mina ngoba phela akahlushwa umuntu lapha ekhaya uyihlalele kamnandi nesalukwazi nami ngiyamhlelela ngihlale kamnandi webaba ngitshela mihla namalanga usima wakhe akangifuni uyangihlukumeza ngitshela mihla namalanga odadewenu hlangana nezingane zakhe bangihlukumeza ngokutshela mina uyabona nje lento ungani kanti ukunje lento okhuluma ngayo kama angikholwa uma akasiyona leyo nhlobo njani hayibo uma wakho phela mina ngiyena uma wami kulula kuwena usho kanjalo mamncane umbambeleni ubaba ekhaya engasaye engane bese lokusimfonela nje sisho ukuthi sizofika nifika nini ungaphela nihlela nifike nangu baba usekhuluma ngamathizethize naleyo mathizethize akawachaza ukuthi awani yini ebamba uba ngoba phela okay ke sesisho ubaba ubegula ke ebanjwe inyawo kodwa wena ukhona yini wena oyenzile ke njenganoma mncane ngoba phela uphelelisiwe ekhaya uma kodwa uphelele ukuthi ukwazi ukuthi kubhekwe lezi zingane ezikhona emakhaya khuluma phela washona phansi manje awubheke nje kuyimanje ufunda ngemali yababa yathi ingane ayifundi ihlele ekhaya umfana waqedana nesikole ngoba ndodana wakho lo mamkhulu ndodana wami waqedana nesikole ufundisa umgegeza lo usugugile usebenza ufunda wena ngoba usithandwa wena manini ngimchazele ayikho into engizoyizwa baba umuntu ongabulwa wena egodini umuntu ongabulwa naye wena imini awuhlangene ngeke kwasuka kumnandi ngabulwa naye ngoba inkinga siyona antona usuke emakhaya uzambile angithi usuke emakhaya uzambile khahlala phansi mamkhulu ngifuna ukungena la ngoba inhloso akubona ukuthi sikhanda udweshu baba ngiyabona ukuthi imoya iyaphakama kodwa ke manje ngifisa ukugxila kuleyo kufunda uma ngathi kufika kanjani kuwena mengabe ethi umamkhulu ingane yakhe iqeda u10 ayifundi kodwa wena uyafunda uma manje uattend ama classes and iyona imali yababa ngoba kuthiwa uhlele ekhaya usebenza
Cha nangu mamkhulu uyasho ukuthini okwakho Phawula. Uthathela lokho mamkhulu. Hayibo, indaba ayihlali phansi. Khona ukutshele lokho. Ayihlali phansi, akusona unoSqueezer wena laba amaxoba abibangithiwe ngalonto ukuthi wena uyafunda. Lalela-ke. Ubaba bengekeze ifundisa ingane yakho ngoba besiyiphara. Besiyiphara. Yebo. Uthatha pho lokho. Ngiyakwazi kanti ngikwazi ngabe ukuthi iphara usenziwa uyena ukuthi ingoba ayifundi siziyayiphara. Yenziwa ukuthi wena udla imali kayisi. Ehliseni umoya, ehlisani. Ubaba ingenjena ubaba. Mina ngiyamazi. Suka kahle ngiyamthuka nje ukuthi ngimenzeni. Uyazi wena wazi ukuthi umenzeni. Khuluma nami. Ingenjena ubaba. Manje khuluma nami wena ngoba khona into omnike yona ubaba wena. Mina. Yebo. Oyimnedliso momkhulu. Khona into omnike yona ubaba kufanele aphalaze. Umdadze isigidi kufanele aphalaze. Akufanele kube nebadala meninga lawula isimo impela nobabili namakhosikazi ami ngakho amaphumulo ngaqeda ngakhokha lebaphelezi ngaqeda asikho isidingo sokuthi nilwe umuntu engabe uyamlwisa imina ngoba yonke lento umsusa wayo yonke lenkinga imina awuzile wena ukuzolwa nomnakwenu wena uzolwa nami uzokhuluma nami futhi awuzile ukuzongibuyisa kodwa manje leyo kufunda baba uduma leyo kufunda kwamamncane ufunda kanjani kukhona ingane engafundi njobe veza lokuthi nje umfana uyiphara kumanje cha unephutha naye umebiza ingane yami ngephara iphutha elikhulu kabi ngale ngoba akayazi ayibonele lo phara mina bengizokwenza zonke idingo ekufanele ngizenze njengobaba wekhaya ngiyazi ukuthi ingane yami njobe yaqeda ugrade 12 kufanele iqhubeke kona bengiphezulu kwalo malungiselelo njoba bengingasho wasekuqaleni ukuthi njoba nje ngisanda thatha impesheni yami ngisahlanganisa imali zami lapha nalapha ya sizothi mase ehlangene kahle ke bese ngithatha umfana lo ngimusa lapho afuna ukuyofunda khona nomsebenzi mengabe ufuna ukufundela umsebenzi noma ukuba umakhenika noma ukuba usomagesi lokho afuna ukwenza kodwa ke kushuthi kuzona zonke lezo zinto babozobuzenza kufanele umfake nomamkhulu ngoba kubuye ngathi umamncane ogcina manje baseduzane kakhulu nezindaba zempilo yakho nokuhleleka kwemali kanti anjalo uyena uphambili ngimkhonze kabi ngangeke ngimthathe awukodwa sekuphela ngangeke ngimthathe kubo ngingamkhonzi ngabe nje kuzokaphela shuthi ophambili uyena umamncane sengayisola ivumelana sona leso sithembu uyabona nje ngesola kwaleyo to eyomuzi angithi umfazi orayithi nje somfazi ngiphezulu kwamalungiselelo ukuthi mase ngibona ukuthi ngithola ungakanani lapha kwasala ungakanani abelungu babamba ngokwabo ngibone nami ukusala ngokwami nami bese ngiyabona ukuthi nakho ke ekufanele ngimkhiphe khona ngimenzele kona na cha kuyazwakala lokho ngabe into enhle futhi nathi singakujabulela mhlambe futhi okunye singakwenza soyilandela leyo nto sibone ukuthi iyenzeka yini kodwa la ngifuna kakhulukazi ngifuna ukugxila khona ke mamkhulu yile ukuthi ke wenze njani ngaphela unyaka yabo nje unyaka nje obuqalile wenze njani yini afanele ubaba afanele ayenze ngendaba into ethinta ingane kumanje kuqaliwe kuya-apply kuyakhokhwa manje imali apply ukuthi i-second semester afanele kufundwe yini ongayisho baba ukuthi fanele ayenze kumanje ngoba phela njobe ethembisa fanele kube khona into ephatheka njengamanje fanele sisikhulumele phezulu kwayo ngoba phela ingane ihlele ekhaya ubaba ngicela akhiphe imali ukuthi ingane iyofunda ilokho nje ngicela kuqala and then angakhela umuzi nami ngifuna ukuba ngikhathele kube isidodwe sakubo ngikhathele bagida bangidovadova uhleli umfazi eThekwini uqhiphothile uhamba nangamashaya engathi ngaze ngishintshane naye ayohlala emakhaya uhlale le eThekwini hayi bandla abasazi abantu isitheko babele bathathe nje uyabona le nkosikazi lokho ukuthi ekhaya uhlukumezekile ngiyaqala ukuzwa ngami awukaze umbikele lento hayi asazi ke baba mina ngazi ukuthi nje njoba nje ngeke ngithumele imali ukuthi udle nezingane nezinto zonke awukaze umtshela ukuthi kunenkinga onayo engabe mina sengagibela ngasuka ngafika
ukukhulumisana nomzali wami mengabe inkinga kuya ngokuthi uma wami uyazi ukuthi uma wakho yakhe impesheni nawe uyazi ukuthi uyenzani mina leyo suku ikhiphile ngondla ingane zodadewenu ngondla odadewenu iphele nje futhi mina ngikwazi ukuthi uthenga isidwedwe nje imali yakho baba abo bayikhona imali eqobo abakhiphi lutho baba imali abaphiwa yona ugovernment bayenzani abakhiphi lutho samahlanganana nawo siza wabo mhlawumbe yabakhulumela abakhiphi lutho ngoba nami imali angangisho umbhede mina baba nale nje kusho ukuthi nami ngoba wena usengavele ngabothanga ngawuthengi kwayiwona into engilala kuyona into entshekethe ngiyothengelana ingenandoda uyabona kodwa mamkhulu ukuthi ubaba akazi ngisho ukuthi ulalapha uthi ulala entweni kanjani akazi nangu ubaba ubudumweni obuzayo kodwa ubuza into eyenzeke ekhaya ngamshiyeli elala ku-Queen Bed engayithenga ngisithenga naye manje uyangixaka mesebiza i-Queen Bed eseyibiza ngesikepe asadeni baba uthengele umbhede awugugini umbhede baba awugugi umbhede yona umbhede uyaguga kodwa bungakafiki kulelo zinga kuba sasisanda ukukhipha lo munye idamu uye ekhaya uyobheka uthi ngilala kwisikepe esinjani mina uye nje ekhaya uyobheka kwazi kodwa baba nje usuhlala unyaka wonke la ungagoduki usangithanda kona hayi ngiyathanda nkosikazi wami kubonakala kanjani ukuthi usangithanda umcathi ngihleli noba ngihleli nobaba ngidlalisa uba ungekho wena hayi ngiyavuma wami ukuthi iphuthana lami lilapho nje hayi baba awusangithandi wena ngikuthanda impela kufanele vele sidivote angazi ukuthi ngingakhombisa kanjani ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda ungangithanda kanjani ungagoduki hayi khululeka nkosikazi wami njengoba nje ngisho ukuthi njengoba sengimdala nje ngilungisa lezi zinto yonke into izohamba kahle angithi bese kufika ukuthusa uyashona nje imina ngobe ngibhizi phambili ngihleli phambili thu unkosikazi omdala phambili ngishoniswe yini kanti abantu bashoniswa yini baba usumdala nje baba usumdala nje yebo uzoshana ngimdala ngingubo anje usuphuma emsebenzini okusho ukuthi wena ngapho nje ngikhulile hayi bo baba hayi ukuthi ngimdala umdala baba njengoba ngidala into egqokwa ingubo ukuthi hayi ngeke baba selidala ilembu selidala umuntu akabi mdala uyakhula sengikhulile awuboni phela vele uvova imali yakhe ngeke uze umbone uyayithola nje nawe nawe nje uthole ngakanani uyayithola nje nawe uthole ngakanani indaba amancane inesidingo sokuya ekhaya ngiyayizwa leyo show ukuthi imali uyayithola futhi nawe uyambona ukuthi uyakhomba umamkhutha akakhompleni kakhulu ngendaba yemali ubaba uyayikhipha imali kodwa inkinga inokuya ekhaya nokunakekela izidingo zasekhaya into eningi eziyigebe ezivelayo la ukuthi ziningi izinto angazazi ubaba ukuthi ziyenzeka lapha ekhaya nayo inkinga le khona siyithini into enjalo asike singabi nemali asikhulumeni manje ngokuthi izidingo zasekhaya lezi egcina kubonakala ngathi manje azenziwe sithini ngaloko zilunga kanjani mamncane ngifisa ukungena nje kakhulu kuwena ukuthi wena ufisa ukuthi kwenzeke yini ngoba phela wena uhleli nawe baba and yonke into uyayithola futhi uyasho ukuthi imali yaphuma kodwa manje izidingo zasekhaya nokuthi ubaba ovela unkosikazi wakhe amshada amdingayo njenganomuntu wesifazane uthini ngaloko kuye kuthini wena mangabe uhleli naye kwenze kanjani ubaba vele beplana njengoba nje esalinde imali zakhe ushilo wathi mabuthelezi umamkhulu kumele ngimakhele umuzi ngathi namaya kunankingi ngoba vele mamkhulu nabantwana qhubeka umakhele umuzi ngoba nami usongakhelile shuthi isono ukuthi ubaba mhlawumbe waqala wakhela nobe yini ukuthi umamkhulu uhle kahle phela noma ngoba phela unkosikazi wasekhaya bese lokho siyiplana nje lonto nobaba ukuthi la unyaka wonke njengoba kade ngisachaza nje ngithi ngisalungisa imali zami emabhenki ngoba kufanele kuphume nemali zami zemshwarense engangiyidlala engangiinvestile manje lezo imali akusiyona imali ovese ufike namhlanje sekanje sekuthiwa manje kune waiting list waiting period unikwa yona kuthiwa mhlawumbe awulinde noma for 2 months noma 21 days kuya ngabo ukuthi lawo bantu benze njani. Okay manje baba ke umbizane nika usihlale sisoba u2 sikhulume ngalezi imali ngapha kufanele sibe soba u2 nonkosikazi wakho ngibe khona nami. Hayibo uyaphike wena njengoba ungafundile nje zobuya abe phela idoda yami nje mina nje okuqala kusho ukuthi usangifundile inkulumo emalini ngiyadingeka phela
Umnyeni wami phela lo. Phela ihlo nje libalekile ihlo ukuthi umuntu abe khona nokuzowitnessa nje ukuthi ube khona izinto ezibona zenzeka. Hayi kanti musana ukubanga ngoba noma ubani mase ngithola izinto zami noma ubani uzoba ne-share lakhe lemali nomunye abe ne-share lakhe lemali. Hayi baba mina akusiyona into kanjalo imqhathe leyo maze ngikhwebhane ngenxa imali nje. Kodwa ngoba nakho nje mina ngisekhona nje yini mina ngithembe baba inkinga imali noma mina mina ngisakuthembe baba cha phela inkinga ngaba imali iphinde kube wena kungaba wena nemali ngicabanga ukuthi inkinga imina ngoba usuyangidinga anginamuze mina nemali izoba kanje kuyacaca ekhaya ngilibele ukuhlala la nje ukuthi ngihlezi la eThekwini awusayisangiyala isiqeqesho wasitholayo Isikhebeleshe. hayi sakasangiyala sheshe Nawe ashuthi siyafana. ubonakala ungayi emakhaya Ayisho usigebela saseThekwini Ayisho siyafana. hayi asifani So namhlanje nje kuphelile ukuthi ngikuhloniphe. asifani Phelile nje ukuthi ngikuhloniphe. angisayileyo utshela uhlonipho wena mina angincike uhlonipho wena umbize ukuthi isikhebeleshe isikhebeleshe sakho wawambona ikhebeleshe mathi unkosikazi ngabe siyakutshela ukuthi baba enza into eqondile cha njoba kade sichaza ngesiqaleni ukuthi into eqondile umanje nje uhambe nobaba niyokonimamezana wakwakotiza lapha wena ngoba waqhamusa uzokotiza la wakwayakobona bamezana hlale naye akushuke nawe yakazi kushuka umamezana uthi njani umcimbi ngiyaya nje. Kanti Mama umcimbi Kanti ufunani? utshela ufika ngolosihlanu wena Ufunani wena? makulosihlanu ngesonto uyagoduka nemthwalo yakho hayi sisi wokuhamba ohlala khona sishintshane ngizohlala la Asishintshane. hayi fanele sishintshane Ufuna lokho ngiyangidlala umfazi mina mfazi wephepha ayibo hayi busani ulwa yona into engingafuni ukuthi ngikhwebhane njengamakati hayi ngeke ba ngeke njoba ngisichaza kwamanje ngisaphinda ngisasho ngithi njoba ngangithembisile ukuthi nawe ukhala ngokuthi nawe usufuna ukuba nento ethi wena ngizokwenzela lokho ngiyathembisa lokho kodwa kushuthi uyabona ukuthi umamkhulu ufanele abe mningi le eThekwini ukuze izinto zizoqonda ngoba mehle lapha emakhaya uyabona izinto aziqondi angazi noma ngiyabhimba Lo mfazi wephepha ke sisi yena ohlonipha indoda uyazana wena ukwazi ukumela indoda umfazi omdala hey Yashaya. asazi ke ngoba umfazi yena okhona ohloniphayo lalela kwala ke sisi yokona lelo phepha lakho ke ngoba mina ngicacile ngiyaziwa ngisamazi ucacile ngicacile Ugqoka mina isidwaba. yebo wasigqoka wena ehlisana Wasithini wasigqoka wena kanti ubhalani kanti anginaso usho lokho mina bayangaza abafazi awazi ushepitolo wena bayangazi umshado balekile ngoba sizele ukuzolunga uyabona kodwa ukuthi kube inhlanhla ukuthi impilo kancane nje ngicela ungene uyabona kodwa babuthi ukuthi kube inhlanhla ukuthi lento umamkhulu ayisukumela usaphila ngoba manje uyabona ukuthi njengoba ethi umamncane enkantolo okubhalweni angithi manje uyabona ukuthi lento isidinga ukuthi uyilungise usaphila ngoba kube kuthiwa zekwazi wafika isikhathi uNkulunkulu akukhumbula mningi umonakalo obuzoba khona ngoba ukhombiswa ngathi khona into ayazi umamncane ebhaliwe lapha phansi hayi kanti ngabe unephutha elikhulu akazi lutho awazi umtshengise lo yonke into lapha ayi confidential into eyaziwa yimina kuphela awumsebenzi nangephutha yazi nangekhuluma kakhulu ngiyabona akhuluma kakhulu uyazi la ngine sikhona lokutshela hayi ngaze wadlala baba ngaze wadlala nami ngoba ungenjena wena waginya impela wena hayi ngiyafisa ukwazini le wayidlayo baba uthobela nje esakhe isiginci uyena nje ungqoshishi kanti luthoke awuyasithobela inhlonipho angikazi baba ngize ngimmele awuyasithobela bengengazi bengemqeda uqili lo bayibona angikazi baba ngize futhi mina kahle kahle lamaqini nobaba cha noma singayikhuthaza Ezithathe mina nje wayibona vela noma singayikhuthaza angamtshela ukuthi akasazi wena basho mina anehliseni kahleni ngangithi ngabo ntombazane eyingane right bayitshela ukuthi uyoba right kanti angibuzange kange ngibiza isigebelo sesizongihluka Maphelezi awohlisa umoya akuthume ya noma singayikhuthaza indaba okumela ubaba njenganenhloko ekhaya sikukhuthaza mamkhulu kodwa phela fanele kubuye kukhumbuleke mamncane ukuthi nayo inhliziyo yayiphakela
nawe uyafuthelana ngoba ubuka lo nyaka osuphelile indoda ayifiki yebo imali iyafika ingane esekhona esiqedile ihlele ekhaya ngeke ungafuthelani ngoba ezakhe ingane ziyaphila ziphila kahle and njengoba asiyikhulumi ngisho ukuyikhuluma indaba zayo ezingane zakho la ngoba azinazi inkinga ukhombisa yonke into ihamba ezakho i-bread to cheese awungitshela ngani Angizange indaba eyiqoqo. Wangangitshela Indaba eyiqoqo. Awuyazi lo ndaba le? hayi angiyazi oyiphanda ngoba yathi imali yakho Usiyaphi? inobaba ufika intshontshe phela Siyaphi? yini ingane ethuya intshontshe imali intshontshe imali kodwa ngitshelwana namhlanje. intshontshe yabantu vele usebenza kwena asithi imali kayise imali kayise Ufuna ingane sisi. angiyiboni kodwa yathatha imali kababwayo ledliwo wena efanele ngaphinda yini asobona awemanje shothi uzobuhambile wayemajuju Mayena sengithuleke umuntu obuze kuyena. cha uqinisile Babili manje. Yebo ayisobona usiyangena Mina ngabe ulwa nami ngoba ngena baba ngoba vele sifuna ukuye Kunjenje sifuna isolution inkinga imina umsusu wendaba. siye siphethweni sifuna Ngoba isolution bewuze la ngoba uze kumina ubungazile kumnakwini. ngizenina nobabili baba Lwisana nawe. ngizenina nobabili Mina wena ngoba safika ngempilo nakho ngabe sihleli kamnandi kwethu wafika yena nje akasinike isolution mamkhulu sizwe ukuthi Ngisacela ithini nje. isolution ukuze mekufanele sililandelele lo daba kakhulu ukuthi siphinde siyabuya futhi siphinde sibuye singaze sihambe size siyofika ngisho emakhaya la umamkhulu ahleli khona sibone inhlalo yakho ukuthi ihamba kanjani sicela usiphe isolution babukhulu ngiyathembisa njoba nawo ukhona mnewethu ukuthi njoba ngisho nje ukuthi ulenyanga ezayo mebhozi once ngasima njoba ku April njoba nje ku April yeah ngeke kuze kuphele April ngisaphethwe zinyawo nje yeah ngenyanga ezayo ngizohamba ngiye emakhaya yeah silungise yonke into nanendawo ukuthi ngibone inxiwa lapha engakhanda khona indawo lapha engafeni ngivuse khona owakho umuzi nezingane zakhe ngoba nami sengikhulile manje kufanele nezingane zami lezi ezinye zibe nali inxiwa yeah ngoba phela ekhaya kubuye inkinga ngoba khona nabashaya yeah yabona angifuni bese ngihambile kube khona umsindo yeah ngiyethembisa ukuthi impela njoba kule nyanga nje ezoqala uMay ngizolungisa zonke izinto cha kodwa mina bengingacela ukuthi njenganomuntu oshayela uhlelo ukuthi mhlambe at least weqisiso ndo nje noma mabili kube khona umehluko neprogress angazi noma ngiyabhimba nimakhulu ngoba manje mesikhuluma ngendaba yenyanga ezayo uyabukenza umuntu athi inyanga ezayo aphinda athi inyanga ezayo asike sikhulumele kwento nje siyakuzwa lokho kushoyo futhi siyahlonipha ukuthi la uzothatha khona isinqumo esekuthi usuyawuqala mhlambe yakho umuzi next month kodwa ama development sicela ukuthi siwabone at least next week noma next of next week lapho khona mhlambe uthola ukuthi umhlaba usukhonjiwe kwashukwe wabeka umamkhulu ukuthi uyena ozoba khona la into ezikanjalo uma ngabe ukuthi uzothengelwa esilungwini at least kube ukuthi kodwa futhi sekuqaliwe nakhona amalungiselelo sekusela ukuthi wena usulinde ukuthi mengabe kuphela inyanga ke into zakho zithi khahla bese ke kube ukuthi usuyakwenza lokuze sizokwazi ukuthi sisebenzele phezulu kwento ephathekayo ngoba mesikhuluma ngesikhathi eside kakhulu mhlawumbe ngagcina ukuthi kugcina ngasenzeki kanti nathi lo akusa udaba oshisa sifuna ukulilandelela nje kumanje lisashisa hayi kanti ngizokwenza inkinga ukuthi usesikwena waphuthuma ngaphambili ebengifuna ukumenzela wona yena bengifuna ukumshaya ngenkulu surprise ngayi surprise usanga yiyo lena bengimfundisa ngayo bengifuna nje ezosengithi ukuthi uzothenga imoto sengithi mina nanku umuzi wakho oya kuwo yebo baba kodwa ke ngesonto elilandela leli elizayo the week before next ngizoya ekhaya siyohlala naye sihlanganise izinteni ihlangane nefamily kukekhulu into yaphambili ke ngizwe abe khona noma mncane angasazi ngizwe lena lento kama ukuthi kungani uma amhlukumeze mhlambe ngoba ngeke ngilalele iside elodwa ngoba phela lo muntu akhuluma ngayo uma wa manje ngeke ngilalele yena ngingalizwanga iside lama ukuthi ikhona indondo noma akekho njoba ekhaya ngokuthi uma ubuyaphatha amakhamba
engingakwazi noma makhambo okuphalaza Cha uthe ukuthakatha. lama awani ngithi la umakhambi ke ngizama ukuhloniphisa ngingazama ukuphalaza noma ukuchatha noma ukugquma yini lawa waphathayo soboluni la makhambi kuyalisebenzisa Ngingasuki kodwa phela udweshu wabuduma mengabe sekufika into kanjalo emadlebeni akhe ugogo ngoba mhlambe lokho ngingagcina impilo kakhulu. ngoba nesonto Uzoba nesonto. ngoba nesonto engizombuza ngaso ngeke ngibese ngithi gaga njengezinga zesele nje indaba Yeah. ngizoba nesoka nje engizomngena ngaso ngibone nami ngithi ukurawunda la ekameleni khona yini ekameleni lakho uthi khona izinto engayiboni kahle ngeke ngibese ngithi gaga nje indaba ngoba phela ngobe ngiyabaqhatha mengenze Yeah, njalo kunjalo siyabonga. Cha mamncane lakho olijikayo kuloku baba sekushilo uthi sekukhona into azayenza. Isinqumo nje uyasithatha khona manje phambi kwethu. Lithini lakho before sakumamkhulu Swala. Uyavumelana nako konke okusho baba? Hayi mina anginankinga ngoba phela vele nomfica ekhona umama. Anginankinga kodwa nje indlela umama ongithatha ngayo isekuphelele inhlonipho. ehlisana umoya xolelanani ngoba Kodwa phela bekungathi inhlonipho iqede wena. Mathiwa nje uvele wayivalela umlomo noma walinda ukubizwa uhambe ekamereni lakho ungaphawuli. Ilokuphawula okuyinkinga. Ilokuphawula. ayidlule ehlisana Ukhombisa ukuthi umfazi Cha obolile. kunjalo. Ngoba sesiyayivala. Woseza ubolile nje la kimi. Kuyakushintsha. Cha fanele silungise. Baba meka ngakhela umuzi mhlawumbe ngekubona kodwa kwamanje nje ubolile. Elakho lokuphetha mamkhulu lithini lakho nangu baba uyazikhomitha ukhuluma indaba zento ekhombisa ukuthi ngathi iyaphila iyaphambili. Hayi ngobona sekwenzeke ilokho nje engakusho. Ngoba phela amadoda wathembakele. Ubona ngobona nje sekwenzeka. Awuthembile Ubona ukuthi hayi beqinisile ubaba. Mhlawumbe ngiyobhodla ke nami. Cha nathi siyazuthi siyakuthembisa sizolandelela udaba lakho mamkhulu. Ngoba phela mengabe sisakhuluma ngomlomo la angeke uze kuphelele. Sizolandelela sithole ukuthi kugcine kuhambe kwafika. Because siyafisa ukubona sekuthiwa sekukhona into esenzakalile. Mhlawumbe la siyonqamuka khona ke sithi cha sesiyabona ukuthi nathi siyaneliseka impilo yesithembu sesiyabona ukuthi ubaba into ayishile ehleli phambi kwethu namhlanje naphambi kweSouth Africa uyenzile. Baba hayi sicela ukuthemba hayi Mthombeni ngiyathembisa impela siyabonga.